Ngiyabingelela ngegama leNkosi uJesu kuzo zonke indawo la kufinyelela khona imeseji ye-First Great Commandment. Kanti okhulumayo nguVuyani Dube, umama uMaDube Dube. Ngibonge futhi kuzo zonke iy'ndawo, kubo bonke abantu belayikha, beshera, bekhomenta. Ngibonge futhi nabanikelayo kakhulu since ngikhulumile nje ukuthi ngizoba nohambo lokuya eSwatini. Ngingenakho mina engikuphethe kodwa ngithemba uNkulunkulu ukuthi uzothinta lo nalo ozizwa ethinteka, ofisayo ukuthi lokhu asekuzwile ozwa kuwusizo nabanye abantu abangafinyeleli ukuthi bekuzwe sikhuluma kanje kumediya, kodwa sikwazi ukufinyelela khona ngey'nyawo zethu, sihambe siyofika kuleyo ndawo. Ngoba akukho nje engathi kuyangibamba right now ngaphandle kokuthi ngikhulume ngayo i-transport nje ezoyangibeka khona ukuthi okwamanje akukahlangani, kodwa ngiyethemba ukuthi kuzohlangana ngegama leNkosi uJesu. So, nonke eninikelayo uNkulunkulu uyanibona, ubhekile konke enikwenzayo. Anginamazwi amaningi okuthi ngibonge, ngiya-appreciate-a indlela enenza ngakhona ukuthi nizizwe nibongekile la enikhona, nazi ukuthi uNkulunkulu unibhekile, nguye futhi ozokunivuza ngendlela okufanele ukuthi anamukelise ngayo ngegama leNkosi uJesu. Mina engikuthokozelayo yikuthi indlela iyavuthwa, ngizohamba ngizofika eSwatini. Abantu bakaNkulunkulu bazokuzwa lokhu uNkulunkulu abalethele khona ngaphandle kokuthi bekhipha inzuzo or ngaphandle kokuthi bekhipha umnikelo othile bengigibeze ukuthi ngiyofika khona. Into engiyithokozelayo ukuthi lokho kuzoba ubufakazi futhi ukuthi sengifikile ngegama leNkosi uJesu. Wenzile ukuthi ngibe khona kule ndawo ngizoletha lo mlayezo okufanele ukuthi ngiwulethe, ngiwudrophe namhlanje ngegama leNkosi uJesu. AbaseSwatini ngizobe ngisemanzini, kuyobe kuyimvuselelo, izoba sebusuku all night prayer ngezi-7 zikaFebruwari. Ngithemba ukuthi abaseduze siyohlangana khona, nabanye futhi abafisayo ukuhamba basuka e-South Africa, noma kuphi kwelizwe, uma unayo i-passport, 7 February sobe sisemanzini eMliba, eSwaziland. Kunemvuselelo khona ngegama leNkosi uJesu. Ngizacela ukuthi singene esifundweni sethu sanamhlanje, niqhubeke futhi nishere, nilayikhe, niphinde nishumayele nala enihamba khona. Inkambo yenu ayisho ukuthi kukhona okutshintshileyo ngani ngoba sonke bekunzima sihambe ebumnyameni singakwazi ukuthi asihambe kahle. Kodwa masilokhu sithola ukuthi uNkulunkulu elokhu eyambula ukuthi kufanele sihambe njani, siyakushera siphinde sizame ngamandla wonke ukuthi singene kikho sikwenze. So, nawe la okhona ngena kikho ukwenze bese ufinyelela nakwabanye futhi ubatshele ukuthi bekwenze, kodwa sishumayela ngesikhathi esifaneleyo, ngesikhathi esi-right, not anytime ngoba ngesinye isikhathi ungashumayela ngesikhathi esi-wrong abantu abakuzwa. Kodwa uyakhulekela ukuthi uNkulunkulu ekunikeze isikhathi esi-right ukuthi ngaleso sikhathi ukwazi ukukhuluma. Ngicela singene embhalweni. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngikhulume ngalaba abazongena ezulwini, ngoba uNkulunkulu uthi akusibo bonke abathi Nkosi, Nkosi abazowubona umbuso wezulu bengene kiwo. So, ngifisa ukuthi abantu bezazi, umuntu azijaje yena, azazi ukuthi uyangena noma akangeni. Ngoba ethi Nkosi, Nkosi, ethi Nkosi Jesu, uzokwazi yini ukuthi angene embusweni wezulu or asoze angene? Uma ekhuluma enye incwadi ithi asikabi kwazi esiyoba yikho, kodwa right now sibizwa kuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Asazi ukuthi ekugcineni sizoba yini. So, lana kukhona engifisa ukuthi ngikwambule, umuntu nomuntu azijaje la ekhona, azibone ukuthi yena ukulungele yini ukuthi aye ezulwini noma akakulungelanga. Uzizwa ehamba ngendlela or uzibona ehamba ngendlela noma uphumile endleleni kodwa akaziboni ukuthi uhamba eceleni kwendlela, uphumile endleleni. Ngoba okunye siyazitshela ukuthi sihamba kahle sisendleleni kanti asisekho endleleni, sesiphumile endleleni. Inhloko
Imibhalo ithi ukuqhutshwa kwentshumayelo yasentabeni nokuphela kwayo. Sizoqala kuvesi 13. Incwadi ithi, ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni, banengi abangena khona. Kepha isango lincane nendlela iyincingo eyisa ekuphileni, bayingcosana abayifumanayo. Incwadi isikhulumile ukuthi isango likhulu, banengi abangena khona. Kepha abaye ekuphileni isango lincane nendlela futhi iyincingo eyakhona ekuphileni. Akululanga, itholakala nzima. Indlela eyincingo kufanele ukuthi uyiphendle ukuthi uzuthole ukuthi uhamba kanjani kuyo. So indlela ezulwini inzima ngenxa yokuthi sokukuningi emhlabeni, sikhohlisekile. USathane usekhohlise abantu abaningi, nathi sakhohliseka emhlabeni. Kodwa masinoJesu ilula indlela yokuya ezulwini. Into esiyifunayo ukuthi sithole yona le ndlela eyincingo, sihambe ngayo injalo iyincingo, ingekho lula, iwucingo, ingekho lula. Kufanele sihambe ngayo leyo ndlela. Ubani indlela? UJesu yena ngokwakhe uyindlela ezulwini. Akukho la singahamba khona ngaphandle kwakhe uJesu. Asizweni ukuthi mayiqhubeka le ncwadi ithini, ngoba ithi isango lincane, igate lincane. Ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni, baningi abangena khona. Bheka la okuya khona abantu abaningi. Ukunake nje uma kuthiwa ibandla linabantu abaningi, akuli-check-e kuqala ukuthi liyaphi lelo bandla. Uthola kuney'nkulungwane zezinkulungwane bezibona behamba kahle bemlandela uJesu. Bheka ukuthi lelo bandla noma linabantu abazinkulungwane niyaphi lelo bandla. Ubheke umholi wakhona ukuthi ubhekephi, njalo ubhekisa abantu kuphi. Asifuni kusho ukuthi ibandla eli-right iliphi, eli-wrong iliphi. Futhi asisho ukuthi nikhonze la kunabantu abancane khona, abengekho baningi khona. Khonzani, but la ukhona khona uzibheke wena, uphinde ubheke nebandla ukuthi liyaphi leli bandla, wena uyaphi. Umuntu oniholayo unisaphi, niyaphi. Niyibhekisise leyo nto, yinto esikhuluma ngayo namhlanje. Uthi, xwayani abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni, noma amakhiwane ekhakhasini na? Kanjalo nalowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle, kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. Umuthi omuhle ungethele izithelo ezimbi, nomuthi omubi ungethele izithelo ezinhle. Xwayani abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimvu, kodwa phakathi bezimpisi eziphangayo. Benzani abaprofethi bamanga? Kuthiwa niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini isithelo esihle emuthini omubi? Njalo kungakhiwa yini isithelo esibi emuthini omuhle na? Nizokubazi ngezithelo zabo. Angithi bona bahle? Abakwenzayo kuhle na? Bhekani izithelo zabo. uJohane mayeshumayela uthi, vezani izithelo zokuphenduka. Masethe phendukani umbuso wezulu ususondele. Bathi siyokwenze njani na? Uthi vezani izithelo zokuphenduka. Bathi pho senze njani? Uyasho ukuthi izithelo zokuphenduka ziyiziphi? Matewu 3 or Luka 3 uma uyifunda. Iyasho ukuthi onengubo ezimbili akaphe omunye, onakho ukudla akanikeze nomunye futhi akashere. Kuningi okukhulunywayo kuleya ncwadi. Ngicela nihambe niyoyifunda ngenxa yesikhathi, ngibona ngathi sizongishaya. So bathandwa, ngegama leNkosi uJesu, niyakubazi abaprofethi bamanga nabefundisi bamanga, nibazi ngezithelo zabo ukuthi bazobe besenzani, ngokuthi
bayobe bekhohlisa abantu, bengenzi kahle, benza okuphuma endleleni. Bheka la ukhona ukuthi lo omlandelayo, lo oniholayo, unihola ngayiphi indlela, njalo babuya bembathise okwemvu, kodwa bona bezimpisi eziphangayo ngaphakathi. Yenzani impisi uma ihamba nezimvu? Iyajikela izimvu endleleni izidle, yenze izinto ezimbi. Ephinde uJesu uthi, mina ngingumalusi omuhle. Bheka umalusi okulusileyo, nawe mvu ongaphansi kwalowo malusi ukuthi uhamba njani, ume njani, unjani. Ngoba abanye abelusi abekho bahle, bakhona ukuthi bezidle izimvu besendleleni, benze izinto ezimbi, bebulale izimvu bezose, besemangweni beselusile. So bheka ukuthi usebandleni eli-right, uhamba kahle, wenza kahle na. Angisho ukuthi niphume kulawo mabandla, kodwa kukhona okufanele ukuthi niku-reject-e kulawo mabandla. Nishumayele ngeqiniso, inkambo yenu ikhombisa ukuthi nikuNkulunkulu, ngoba bakhona abasindiswa bekulawo mabandla, besindiswe impela 100%, kodwa bese kuba nzima ngoba kulezo nkonzo uthola ukuthi baphatha izithixo futhi. Kubuhlungu kakhulu uma ungabona abantwana bakaNkulunkulu, thousand and thousand, inkulungwane nezinkulungwane, besenkonzweni. Ubheke impela ukuthi hayi, besenkonzweni, ba-serious, bayathandaza, ku-right, kuhle kakhulu. Uthi usumamele ubufakazi, ubona kuqhamuka mhlawumbe umzalwane omunye uyasho ukuthi mina bengingasebenzi, ngathumela i-S_M_S kumfundisi. Ngithe ngimthumela i-S_M_S ngase ngifaka no-1,000 lapho. Wangikhulekela umfundisi, umsebenzi ngawuthola. Udumo seluye kubani? Okokuqala, ngoba udumo kufanele libe kuNkulunkulu. Malidunyiswe igama lakho. Udumo kufanele luye kuNkulunkulu, simkhonze yena yedwa, simthembe. Kodwa udumo seluku-1,000, ngoba nami engihleli phansi ngimamele lobo bufakazi, ngizocabanga ukuthi kufanele ngithumele i-S_M_S, ngiphinde ngithumele naleyo 1,000 elandela leyo S_M_S, eqhuba leyo S_M_S, ikhona ngizowuthola umsebenzi. Abekho yini abacele ukuthi umfundisi abakhulekele bangafaki 1,000? Abekho yini abacele lokho kwase kwenzeka? Why bengezi kubofakazi? Yabona ukuthi ubufakazi manje buwela ku-1,000, buwela kumali. uNkulunkulu kathandi udumo lwakhe lucatshunwe nakancane. Ekunikeleni, asinikeleni siphezu kokunikela. Ukukhulumile ukunikela okujabulelayo nokumthokozisayo uNkulunkulu. Ushilo ukuthi sinikele uma kwenze njani, nini futhi, sinikele kuphi. Ushilo uNkulunkulu. So kufanele sikunanzelele khona lokho ukuthi udumo singalusi endaweni e-wrong. Ubaba ungikhulekele mina, ngafaka i-S_M_S, ngafaka no-700, ngayithola ingane. Udumo selukubani? uNkulunkulu akathandi ukuthi lucatshunwe udumo lwakhe. Ungubaba umdali wezinto zonke, ofanele ukuthi edunyiswe, udumo aluye kuye. Kodwa thina uma silucaphuna udumo lwakhe, akubi kuhle kuye. Kuyi-strategy sikaSathane sokuwina abantwana bakaNkulunkulu. Uthi uyabheka uthole ukuthi lelo bandla kwehla lobo bufakazi kunama-1,000 and 1,000. Abanye sibuke ku-T_V, nathi sikholelwa kulokho, senza lokho. Udumo asimnikeze uNkulunkulu, silunikeze ubaba, siphinde silunikeze ne-1,000 lelo. uNkulunkulu asamfaki la. Sikufakayo ukuthi sikhulekelwe ubani nokuthi senzeni. Sesingathi senza ngemilingo. Nikunanzelele lokho bathandwa, singahambisi udumo endaweni e-wrong. Bheke futhi ukuthi nomuntu oliholayo unihola unisa kuyiphi indawo. Uthola ukuthi ngesinye isikhathi ngiyatshelwa kuthiwa kube ne-product ebakhona enkonzweni, asithi mhlawumbe ngama-key holder
or else ngamanzi athile. Kuthiwe khona i-key holder le or i-sticker or ngithi i-bangle, any product mhlawumbe i-bangle or ngithi i-key holder. Kuthiwe i-key le uma uxhuma isikhiye sakho sasendlini ivula yonke iminyango. Uma ungazithola izingane uyozithola izingane. Uma ungawutholi umsebenzi uzowuthola umsebenzi. Kuningi nje okubalwa lapho okuthiwa uma usebenzisa le key holder ufaka isikhiye sakho phakathi uzovula yonke iminyango. Udumo seluthethwe i-key holder ngoba mina mangiyithenga ngihamba nayo lapha endlini ngifike ngixhume isikhiye sami. Ngikholelwa kiso, isithixo lesi. Uthi uyabheka ukuthi bonke la bantu sebekhonze isithixo esiyi-key holder. Bonke laba bantu sebekhonze isithixo esiyi-sticker. Bonke la bantu abalandelayo sebekhonze isithixo esingamanzi. Wonke umuntu la enkonzweni akathole amanzi ahambe nawo, ehlale nawo lapha endlini. Akasakhoni ukulala engazange afafaze. Akakhoni ukuya emsebenzini engazange wagcobisa u-oyela. Le nto iyenzeka esontweni phakathi. Niphathiswe izithixo ningabazalwane nonke, niyakhuleka niyathandaza egameni likaJesu, kodwa animthembi uJesu. Nonke niphuma niphethe isithixo, omunye nomunye uphuma kunento ayiphetheyo okufanele ukuthi ahambe nayo ayisebenzise esesendlini ukuthi kube khona okwenzakalayo. Futhi nje ekuyenzeka lokho uyabe ukucela. Esikhathini esiningi kuyenzeka kakhulu ngoba kunamadimoni abesuka ebambe nje impilo yakho. Masuyenza okwawo usuvumela konke lokho ukwenza nawe, akhona ukuthi ekudedele kancane ayophinde evale futhi ngemva kwesikhathi. So kufanele unanzelele indlela ohamba ngayo ukuthi yiyo yini. Awuphathanga sithixo yini leso okuthiwa sivula impilo yakho. Awuboni ukuthi le key holder oyiphetheyo leyo isithethe udumo lukaNkulunkulu na? Usukholelwa kuwo wena, awusakholelwa kuNkulunkulu. Themba uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke amandla akho, nangawo wonke umoya wakho. Mthembe uNkulunkulu. Ongenakho awunakho, onakho unakho. Cela uNkulunkulu, ungabi desperate for anything. Cela, mase ucela uNkulunkulu uzwile umthandazo wakho, linda uNkulunkulu akunikeze. Ungaceli nge-desperation. Noma ngabe umkhuhlane, ikhona imikhuhlane esoyikhulekela sekukhulekele nawe uzikhulekele iphole. Ikhona eminye vele ezokuthatha ngoba la emhlabeni asiphili forever. Thandaza ukuthi labo dokotela bazokubamba bakubambe kahle. Thandaza ukuthi usindiswe ngoba thina sisindile, singasindiswanga ukuthi sihambele ezibhedlela sabanjwa udokotela sasinda. I am a living testimony, ngikwenzile lokho. Ngathandaza uNkulunkulu wangihawukela wasusa ukufa kimi. Ukufa kuyasuka kumuntu, kodwa ngiyazi ukuthi kwelinye ilanga kuzofika isikhathi ngithandaze ukufa kungasuki kimi, kungithathe ngoba kuyabe sekuyisikhathi sokuthi ungithathe. Kungenzeka nawe ukuthi umkhuhlane ophezu kwakho ngalesi sikhathi ukuthathe or else ungakuthathi. Uma ungakuthathanga uzophola, uzosinda. Kodwa mase kuwumkhuhlane lo ohamba nokufa uyokuthatha vele isikhathi sabe sifikile. Ikhona imikhuhlane esibamba uma isikhathi sifikile. Ikhona imikhuhlane elaphekayo esibamba isikhathi singakafiki. So kufanele ukuthi siku-accept-e lokhuya ukuthi kungenzeka uphile, kungenzeka ungaphili. Kuthi lokho okuyimimoya okubi okwenzekayo yikho nginokusho kubantu ukuthi vamisa ukuthi uma uthola okuhle, busisa lo muntu okwenzela okuhle. Sibusiso sikhiphe ebantwaneni bakho uma bekwenzela okuhle. Ngisho bekuklinele endlini nje, busisa. Uphinde usikhiphe nakubantu ohlangana nabo bekwenzela okuhle. Leso sibusiso siyabagcina. Akekho umthakathi okhona uku-overpower isibusiso esiphuma emlonyeni womzali. Yikho kuthiwa hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande emhlabeni. Uma umenzela okuhle, i-the time ekhulula isibusiso ngomlomo wakhe. Uma ekhulula
ekhulula isibusiso, noma ngabe kuthiwa umthakathi onjani, usathane onjani, ofuna ukukuvalela or eyenza ukuthi kungabi nento ehamba kahle, as long as uphethe isibusiso wena, ayikho into engavimba lokho. Bheka uJakobe, funda imbali kaJakobe, wathatha isibusiso kubaba wakhe u-Isaac. Noma wayengumfana osebenzayo, waba blessed enjalo, engumfana olusa inkomo kweminye imizi, waba blessed enjalo, wadlondlobala. So isibusiso esiphuma emzalini siyakwazi ukuthi sikugcine. Fundisani iy'ngane zenu ukuthi zibusise uma zithole okuhle, nawe ubabusise, uphinde ubafundise futhi ukuthi nabo bebusise, beqhubeke futhi bekwenzela okuhle, khona uzohlala wethula isibusiso, wehlisa isibusiso phezu kwabo, ngegama leNkosi uJesu. So lokhu okunye okwezithixo lezi esizithatha ezinkonzweni, bathandwa, kuthiwa ziyovula impilo yethu. Impilo yethu sitsheliwe thina ukuthi ukuze iy'nsuku zethu zande emhlabeni kufanele senzeni. Ukuze kube khona okuvulekayo, asifundeni umlando wabo-Abraham, o-Jacob, o-Isaac, ukuthi wawuhamba njani, babebusiswa njani, yini eyayibagcina. Umuntu nomuntu abe neBhayibheli. Ingane zakho uma zingenawo amabhayibheli, zithengele amabhayibheli. Le imanyuwali yomuntu uma ehamba emhlabeni, kufanele azi ukuthi kufanele ephile njani, efunde kwabahamba kuqala phambi kwakhe. Yiko kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Efunde kulaba ahamba kuqala phambi kwakhe ukuthi babenqoba njani, bebusisa njani, bephila njani, ngegama leNkosi uJesu. Neminikelo le eyamanga le minikelo le yokubamba abantu ngengqondo ukuthi kufanele ukuthi utshale, uhlanyele kimi ukuze izinto zakho zihambe kahle. Hayi bathandwa, asiyekeni le nto. Mina yazi ngesinye isikhathi nginokuthi uma nginikela, nginikele ngokuzidela. Uma ngisenza ulutho ngiyenza ukuzidela ngoba manje kufanele ukuthi ngiye eSwatini. Ngizidela ukuthi uyabona uma nginalowo 400 ukuthi ngigibele ngiyofika eSwatini, ngizocela ukuthi mhlawumbe bengiqhube ngibambe i-local yakhona ngiyefika la engiyakhona. Uma sengifikile la engiyakhona, ukuthi ngizojika ngani kuyazi uNkulunkulu. Ngakhona ukuthi ngispende iviki lonke noma ngingazitshelanga ukuthi ngizospenda iviki lonke, until uNkulunkulu aze anginikeze imali yokuthi ngiphinde ngijike futhi ngibuyele kwami. Ngesinye isikhathi ngiyaye ngisho ngithi uNkulunkulu ungifake kwezinye izimo ezinzima kakhulu ukuthi ngidlule kizo, ngifile ukuthi kunjani. Ngesinye isikhathi nginokusho ukuthi uma sekunzima ngithi kuyafana mos, ngiphila ku-last chance futhi ngadlula ku-last chance, ngiphila emuseni, kufana nokuthi sengafa kudala. So ayikho into okufanele ukuthi ingizwise ubuhlungu kube ngaphezu kwamandla. Ayikho into okufanele ukuthi ngiyikhalele kube ngaphezu kwamandla. Lokhu kunginele okufanele ngikwenze. Uma ungathi Madubo ungaya eSwatini manje, yenza okuthile, ngamane ngiyeke yona le nto leyo ofuna ukungihlalisele yona, ngoba la ngiyayenza umsebenzi kaNkulunkulu ongithume wona, engawuvumayo mina. Ngathi yebo Baba, lokhu sengizokwenza, ngizophakama ngiyenze noma ngingazi ukuthi ngizothini. Wangifaka amazwi emlonyeni wami, wangifundisa okufanele ngikusho ngomoya wakho oyingcwele. Okwamanje kufanele ngihambe. If ungasho nje ukuthi ungayi lapho, noma ngabe kuthiwa ngubani, ngingakudela noma ngidele noma yini ngihambe. Ngamane ngiye-stuck-a sengile than ukuthi ngingahambi, ngegama leNkosi uJesu. Lokhu asikwenzeli inzuzo, sikwenzela ukuthi abantu bephile. Uthe abantu bayafa kodwa abafiki kuye. Senzela ukuthi abantu befe kodwa befike kuNkulunkulu, bethole ukuphumula. Uma ulalela kahle, ukuphumula uzokuthola ngegama leNkosi uJesu. Ngicela ukuthi siqhubeke siyiqedelele nje le ncwadi bathandwa.
Kuthiwa yilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle uyanqunywa uphoswe emlilweni. Njalo-ke niyakubazi ngezithelo zabo. Ayisibo bonke abashoyo ukuthi Nkosi, Nkosi abaya kungena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Asikhiphanga amadimoni yini ngegama lakho? Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bokubi. Bathandwa, uthi ngiyakuthi sukani kimi lina benzi bokubi, ngenxa ukuthi abanye bazobe besisho ukuthi Nkosi besisebenzisa igama lakho vele sibabhekile. Yiko ukuthi abambathise okwemvu kodwa beyimpisi eziphangayo. Bakhuluma ngegama likaJesu, uJesu yinkosi. Bekhuluma okuningi ngoJesu esikukholwayo futhi okulungileyo okuright ngoJesu, kodwa imisebenzi besibaphika izithelo bese ziphuma kubo zibakhipha endleleni izithelo. Izwi yilo siyalizwa ngelikaBaba, kodwa izithelo ngezempisi lezi. Masibhekile siyabona isikhumba yiso mpela, sithi izimvu konke, futhi bakhuluma izwi likaBaba, kodwa zimpisi lezi. Nibe careful ekukhonzeni kwenu ukuthi awugcini usuphethe isithixo yini, awukhonzi isithixo yini. Bheka le nto osuyikhonzile manje. Ngegama leNkosi uJesu yenzani kahle bathandwa. Nibone iminikelo yenu ukuthi nikhiphe endaweni e-right na. Uma ikhuluma enye incwadi, isikhathi sesengishaya, kumaHebheru 13 evesini lika-15 usehla usekupheleni kwayo, ithi ningakhohlwa ukuphana nokunika ngenxa yokuthi uNkulunkulu uthokoziswa iminikelo enjalo. Kwenzeni, ipha umuntu ozohambisa udumo kuNkulunkulu. Uphe ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Uphe emntwini ohluphekileyo, okucelileyo lokho omnikeza khona ebekucelile kuNkulunkulu. Wena ungakwazi kodwa uNkulunkulu osekusithekeni uyakwazi okucelwe yilo muntu wakhe. Wena uma unikela kuye uyabonga kuNkulunkulu, udumo luyahamba kuNkulunkulu. Uhamba phandle uyashumayela ukuthi uNkulunkulu uyaphila, ngicelile okuthile kuye unginikezile. Bese enye ithi ningilingeni ngokweshumi. Ngibona ukuthi angeke ngivule na amafasitela ezulu. Kulokho okutholayo khipha okweshumi unikele. Abanye abantu banamabhizinisi, amabhizinisi abo awahambi amile ngenxa yokuthi akanikele. Akukho enye into efunekayo kubhizinisi ngaphandle kokuthi anikele uNkulunkulu, avule amafasitela neminyango yezulu, avule izibusiso zithululeke phezu kwakhe. Kodwa yena uchitha imali endaweni ezi-wrong. Uhamba izinyanga ukuthi ibhizinisi lihambe kahle. Uhamba abathandazi, uhamba abaprofethi, nabo abasho abakhuluma izwi eliphilisayo ukuthi lokhu esikwenzayo thina kuyisiphiwo samandla, isiphiwo sikamoya esisiphiwe uNkulunkulu ukuthi sisebenzise ukuthi ibandla lakhe lihambe. Kodwa sebenza okunye okungaphezu kwalokho, okuseceleni kwalokho abakuphiwe nguNkulunkulu. Bathandwa, ngegama leNkosi uJesu ngicela ukuthi ngivale la, sizophinda siqhubeke futhi ngegama leNkosi uJesu.